Uyabona, this life you are living is unfair. Look at Cat Matlala, like his phenotype, like the appearance, how charismatic he is. Uyabona ukuthi he's charming, man, umjitha ungamethemba, like is like an innocent guy nje, uyathembisa yonke into. Ungamphikela ukuthi kunemndeni kunamhlanje ekhalayo engakazi ukuthola ubulungiswa ngenxa yakhe. Yilento engangisho long time ago ukuthi ungacabanga ukuthi inkabi mhlawumbe umuntu omnyama othe suco ozombone namehla abomvu engathi isobho labhontshisi. A akwenzakali kanjalo. Inkabi kuhlezi kuwumuntu othembekile, othembisayo emphakathini, okhuluma kamnandi, always make sense. Kanti hey, udevil ungayithathi advantage, uzokushaya phansi lumphephethe. Check umjiji, umjiji ugqokela impahla eworth more than 50,000. Ungaphika nokuthi ungaphakathi lapho usetilongweni uboshiwe, and into angeke ayivume ukushona phansi yedwa, but uyacaca ukuthi kulento yo Shadrack i-faction akakuyona, ngoba hayi, kokunye uyambandaza, kokunye akafuna ukukhuluma. Ayikho izinto ezikhona zi-implicate oBheki Cele noMkhwanazi ngesimo sokuthi i-faction vele leyaka against yena, yena ungapha kuleyo lokhuzana yosibiya ngapha elentozaneni ngapha eGoli. Asathi uyozala nkomoni, kodwa baningi abasazofisa ukuphinde bezoqala phansi bezotestify lapho kwi-ad hoc committee. Wathi uMkhwanazi naye maye engaveza ezinye zezinto, baningi abantu abangalahlekelwa umsebenzi, izwe lingabhubha. Kwanaye ukuthembisa one the same thing ukuthi baningi abangalahlekelwa amato, and maningi amajitha akade kuyi-payroll yalo mfolo. I wonder ukuthi ubeweta malini, malini imali kade ingena kangaka enyangeni, esupport oBheki Cele ngo 500,000 ukubeka emshadweni. Hayi bafethu, hayi, bekuyibeast inkosi impela uqobula. Kodwa ke akhona maningi ukuthi amanye akakaveli, kodwa hey, uyabona ukuthi hey, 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 hey. Le ndoda lena ingozi, but ungeke uzubone ukuthi ingozi, but amandla imali lento le, mali inamandla, money controls everything. Ngisho nento ongacabanga ukuthi imali iyayilawula, iyayilawula imali. Umuntu ngisho ngathi ubukeke kangakanani, maye phethe ozuka nje, mfana kithi, womhlonipha ngoba hayi, uzokunqoma, uzokuqumba.